Lo mjaho inquthu June uvulele intsha amathuba. USiyanda Ngobese oneminyaka eli-17 uyingxenye yawo. Uthi unesifiso sokugibela emjahweni emikhulu njenge-Durban July. Ngifisa ukuhamba emjaho emikhulu like uDurban. Bumqoka ubudlelwane behashi nojockey kulomjaho. Inkulu relationship phakathi kwajockey nehashi. Into eyenziwa umnikazi wehashi uhamba identify ujockey. Ubuka usize womzimba ukuze angalisindi ihashi. That is why ubona abantu abaningi abawojockey ngathi banomzimba omncane. Inquthu June ibe nezigaba ezisikhombisa. Lithe uma libumbana nje elokuqala ihora emini zasuka. Umhlopho Dlilanga wadla umhlanganiso. Lo mjaho unanesigaba sabagibeli bamantombazane. Ngakhona qanje sakudlala ngigibela amasha sekhaya ngazi ngakwazi nje bangifaka emjahweni ngaqala ukudlala encane. Lo mjaho nawo unamajaji. Yini ebhekwayo eyashini lomtelebhelo? Siyawasusa bese sigada ojockey ehashini eliholophayo. Simbalele futhi ukuthi malivuka livuka kangaki. Uma selivuke kathathu spirit disqualify. Inquthu June iveza namathuba komama bendawo ukuthengisa okuthengisekayo. Noma singenamandla atheni kodwa lokho sizokudayisa sinethemba lokuthi sothengelwa nathi sibe nenzuzo. Umjaho wamahashi awuphelele ngaphandle kwengqephu. Bahla abantwana bagezile. Bahla abantu inquthu. Beautiful people. Abanqobile bathole imikromelo. Inquthu June ibihlelwe ngumasipala waseNquthu.